Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibikelelwa yingwe la ehamba nomabhubesi impunga yesintu umfo kaMbanjwa uKhathini. Uyazi masikhula sikhule sinolwazi lokuthi umuntu umedlule emhlabeni uya kwelamathongo, uya emndenini wakubo. Wonke umuntu umephile emhlabeni sikhule sazi ukuthi kufanele ahloniphe emhlabeni. Ahloniphe abazali abamzalayo, ahloniphe nabo bonke abantu abasesigabeni sabazali abamzalayo. Wonke umuntu osesigabeni somzali wakho, umzali wakho loyo. Sakhula kuthiwa uhlonipha omdala, uhlonipha omncane. Sakhula sazi ukuthi ihlonipha nala ingayokwendela khona. Ngoba kwelamathongo kungenwa ngenhlonipho, kungenwa ngokwenza kahle. Sathi isikhathi masihamba amasonto nawo aphinda sitshele okunye okuwukuthi umuntu umefa uye ezulwini. Angikholelwa ke mina kuleyo nto. Ningixolele kakhulu. Mina ngikholelwa ukuthi umuntu umedlule emhlabeni uya kwelamathongo emndenini wakubo. Izulu okhokho bami abakaze bangitshele ngalo. Ningixoleleke lapho senongehlulela manithanda ngoba vele niyathanda ukwehlulela umuntu umekhuluma iqiniso alikhulumayo. Njengoba ke kuthiwa ke kukhona izulu, abantu abaningi sibathola bengasahloniphe emakubo, bahloniphe kakhulu emasontweni. Abantu abaningi sibathola sebeguqula izinto abakhule ngazo. Kunomuntu ekwagaywa ukhamba labekwe emsamo, kwacela ukuthi nangu umntwana egula, sicela ukuthi aphile, nebala waphila, kodwa ngokuthatha inkolo ayithathe naye senamazinyo awu-32 useyahamba manje uyakubo, ufuna ukucisha konke kwakubo ngoba usethatha inkolo, wazi ukuthi kukhona izulu. Uyazi ukube ngivumelekile ukukhuluma la ngamagama abantu, angabe kukhona umuntu engikhuluma ngaye la owazama ukuyenza lento yokuvala utshala, umuzi wakubo washa wangqonqa, ushiswa ingane yakhe, ithongo selithukuthele lembatha ingane la ushisa umuzi. Ngesizathu sokuthi lo muntu wayekade sethatha inkolo ngeqoma, wabe selawula abantu abadala bakubo, wathi abayeke utshwala. Umlawula kanjani umzali wakho? Ngoba kusekukholwa wena umzali wakho, wena usuyamlawula, usukwazi ukutshela umzali wakho ukuthi akayeke into ethile. Angithi wena uyingane, umzali uNkulunkulu wakho wokuqala. Awunawo umthetho phezu komzali. Noma ze kuthiwa umzali wakho uyadakwa, kodwa wena awunawo umthetho phezu kwakhe. Noma ze kuthiwa umzali wakho uyashuka insangu, ufanele ukumthengela leyo nsangu. Manje kwenzeka kanjani ukuthi sigijime thina siye emakithi uma sesithatha inkolo? Masifike emakithi bese sifike siyalawula ngemthetho yenkolo. Othola ukuthi okhokho bethu nayo leyo nkolo abayazi. Othola ukuthi ithongo lale ekhaya aliyithandi. Asingayenzi leyo nto bafowethu, ngoba sizozithola sesihlupha nasemabandleni esikhonza kuwona, kanti sesiphendukelwe okhokho bethu. Ngoba nathi sibaphendukele, safika emzini yabo sazofaka inkolo. Ungayifaki inkolo ngenkani, ungalingi uze uyenze leyo nto. Inkolo ayifakwa ngenkani kini egcekeni nasemsamo. Ukuthi wena uyakhonza, ukhonza kule nkolo okhonza kuyona, akusho ukuthi ke lawula ngayo, akusho futhi ukuthi leyo nkolo yakho iyona esingcono. Bonke abantu sekufuna manje bahambe ngomthetho weyakhe inkolo, ekubeni nabo benezabo inkolo. Okubalulekile ukuhloniphana bafowethu nokuhlonipha. Ungathathi umthetho wenkolo uyowufaka ngenkani kini. Ngabe ngiyezwa ukuthi mhlambe lo mthetho ufaka kwakho, ngoba abantu abaningi abanamizi benjalo nje, kodwa bayathanda ukuthi balawule emakubo, balawule abafowabo, balawule odadewabo, balawule abazali babo ngemthetho yenkolo, ngoba naku umuntu yena kuyena okholelwa kuleyo nkolo, bese afuna ukulawula yena. Manje sikayenzi leyo nto. Mawufa umuntu uyakwela amathongo. Lokwezulu eyasikwazi, ngoba manje into esanda kuqhamuka le ngemuva kokuba kukhona izinkolo. Mina lento yezulu ngike ngiyithathe ngokuthi njengoba nginekithi Njengoba nginekithi kunenkolo futhi engikhonza kuyona. Uma kuwukuthi lemhlabeni bengenza kahle enkolweni ebengikhonza kuyona, umndeni mase sengidlulile iwona oyongamukela ngoba ngizalwa yiwona. Uma kuwukuthi naphambi kwaShembe bengenza kahle, njengoba ngikwazi ukusuka ngemzini wakhe uShembe nangale kwelamathongo ngobe sengamukeleka, mhlawumbe singasho njalo ukuthi ke izulu liyinto ekanjalo, kodwa mina nginaso isiqiniseko ngezulu. Nginesiqiniseko mina ngelamathongo ngoba amakhehla angembethe angixoxela ngelamathongo, umndeni ekuyiwona engoya kuwona. Lokhu kwezulu hayi.